Umkhosi. Let's go. Hlelo umntwana waseyivindini indlunkulu abatwana abakhona phakathi kwethu abefundisi ngibingelele amakhosi ngibingelele inkosi usihlalo wamakhosi esizwe esifundazweni inkosi uChiliza ngibingelele amakhosi ngokuhlangana kwawo ngobehlangene lapha namhlanje amakhosi asemkhanya kude okuyiwona kade hamba phambili ekuphumeleliseni lomkhosi ukuthi ube impumelelo. Ngibingelele imeya yaseJozini, ngibingelele futhi nezinye izimeya, ngibingelele osomabhizinisi abakhona, ngibingelele abaholi bezinhlaka ezahlukene, ngibingelele kini zimbalize esizwe, ngibingelele kinina ekuyinina zimbalize esizwe eniphethe isibani sethu ngoba niphethe nje lamakhandlela eniwaphethe awu-37. Ngicela ukuthi ngibonge kakhulu uxhaso lwenu nonke nihlangene lapha namhlanje ukuzobungaza nokuhlanganisa nokuhlangana kwethu ngohlelo lomhlanga wezintombi. Ngiyabonga kakhulu kini zimbali zesizwe ukuthi ngoba nikhona nilapha nje ngamunye wenu nimelele izintombi eziningi ezikhona iKwaZulu lonke neSouth Africa yonke ezinazo ziyafisa ukuthi ngabe zilapha kanye nathi kodwa abakwazi ukuthi babe khona ngenxa yemithetho ebekwe uhulumeni nemigomo ekumele ukuthi ilandelwe. Ngakho-ke ngiyanibonga nina enikhona futhi ngiyaziqhenya ngani ukuthi zonke izintombi ezingekho kanye nathi lapha nina nizimele namhlanje. Lolu suku lwanamhlanje luza nemizwa eminingi eyahlukene ukuthi sizokhumbula futhi ukuthi ngibona umkhosi wokuqala la iNgonyama engizalayo nendlovukazi engizalayo bengekho phakathi kwethu. Ngokuqala lokhu okuwumthetho ekumele ukuthi siwamukele siqhubeke nempilo nosikompilo amakhosi lawa amabili athe basishiyela wona.
ngithokoza kakhulu ukuthi niphinde futhi nakubonisa njengesizwe ukuhlangana nokuhlanganisa nemizwa esedlule kuyo kulonyaka ka-2021 uthe uqala sabhekana nefu siyisizwe sithe sabhekile futhi waphinde wasiphinda futhi sithe sabhekile khona lapho sabona indlunkulu yakithi kwaZulu ukudideka okuningi sabona futhi nemibango abanye beyibuza kwenza ukuthi kube nzima ukulandela isimo sohlelo olufanele ukuthi kube yilo kodwa phela kwakho konke lokho niyisizwe anisilahlile siyidlukulu ngicela ukuthi kube kanjalo mina besilo kusukela namhlanje isiwu-37 iminyaka wasungulwa lo mkhosi kusukela ngo-1984 unyaka ka-1984 iNgonyama engizalayo yawubala njengonyaka wokwenzeka kwezinto ziningi inguquko ezenzeka ngaleso sikhathi futhi abazokhumbula kahle kwakukhona futhi ngawo lowo nyaka ubhubhane lwezimvula ezinzima okwakuthiwa ucyclone uDemonia la izwe lonke lathinteka khona kungawo lowo nyaka la indlovukazi ngokubambisana nesilo nendlunkulu namakhosi abantwana engizobakhumbula uhlanganiswa indaba zomhlanga umntwana wamandlakazi umntwana uZebuloni behlangene nomntwana wakwaminya kwathi muva wangenelela nondunankulu wesizwe umntwana waphinda ngene uhulumeni wayengekho ngaleso sikhathi kwenzeka konke lokhu kwathi emva kweminyaka sebebona ukuthi lo mkhosi womhlanga uyaqhubeka ngaphandle kukahulumeni wasebona nohulumeni ukuthi kumele ukuthi axhase abambisane nesizwe ngoba wayebona naye uhulumeni ukuthi lo mkhosi womhlanga akuyikho ukuthi uyabhidliza kodwa uyakha mina besilo angizukuba mude nami kakhulu ebengikucela kakhulu nebe sixoxile nendlunkulu nabantwana ukuthi inkosi yethu yize namasiko ethu yize isikhathi sinzima kangaka kunemithetho nemigomo okumele siyilandele ehambisana nokuhlangana kwabantu ngokwe-COVID-19 lesi sifo asizile ukuba sizoqeda amasiko ethu kumele ukuthi sisebenzisane kanye nayo imithetho lena ebekwe uhulumeni kuwukuthi ngoba sinemikhosi nje imihlanga yethu kunomkhosi wesilo sakwaDukuza ilembe kanjalo inyanga yamagugu le namasiko ngiyafisa ukuthi konke kwenzeke kahle ngendlela yakhona nemithetho umgomo yakhona siyibambe kodwa
usiko lwethu akusho ukuthi sivuma ukuthi iCovid izosivalela amasiko ethu. Lokho singakuvumi nina benzuko. Ngiphinde ngigcizelele mina besilo uhlelo lokubambisana ngilokhu ngigxila kuyi-Covid. Ngizophinda nje mina besilo ngaba nenhlahla indlovukazi engizalayo nesilo esingizalayo. Ngazalwa umkhosi welembe ngo-1974. Ngicabanga ukuthi kwaba into enkulu leyo esizweni samaZulu nasemndenini waseNdlunkulu ngokunjalo ukuthi usuku lwami lokuzala luqondane nomkhosi welembe. Nina besilo okusho ukuthi umkhosi welembe uyaqondana nebirthday yami. Kusho ukuthi sizothi sibungaza ilembe nami ngizobe ngibungazwa nina besilo. Nina benziwe ebengithi ngizokucela ke namhlanje isizweni sami naseyintombini zami ngoba niphelele nje isipho sami sebirthday mhla ka-23 September Shaka's Day. Isipho sami engisicela kunina bantu bakababa ukuthi kwehle isibalo seKwaZulu Natal ukuphuma ukuba unumber 1 kwi-Covid. Siku number 5. Ileso ke nina besilo isipho sami ebengisikhulekela kunina. Ngicabanga ukuthi isicelo sami sizosisiza sonke. Ngakho ke ukuvala nina besilo zintombi zami ubunzima kakhulu lo nyaka ube nezidubedube eziningi futhi yize nifunda nasezikoleni lapho enifunda khona nakhona bekunemithetho. Kwesinye isikhathi nithola ukuthi sekuvaliwe, kwesinye isikhathi phinde kuvulwe futhi phinde kuvalwe ngenxa yasisifo seCovid. Yize unyaka usuphelile noma ubunzima kangaka ngiyanicelela futhi ngizomkhulekela kumveli nqangi ukuthi yize unyaka usuphelile niphase kahle nijabulise abazali ekhaya. Yize ningakunaki ngiyazi ukuthi miningi imiziku manje ekhalayo ngenxa yalolu bhubhane lwe-Covid, kodwa maniphasile nje esikoleni nabuyele emakhaya najabulisa abazali yize kunzima kunjena emhlabeni wonke lesi sikhathi samanje, ngoba nemfundo yenu neziphathimandla zalelizwe ziyazi ukuthi ubunzima kakhulu lo nyaka ngenxa ye-COVID-19. Kodwa ngizomkhulekela emakhosini amadala nakumveli nqangi ukuthi niphase ezikoleni, uNkulunkulu andlulisele phambili, niziphathe kahle, nivikele futhi kulubhubhane lwe-COVID-19. Kunomunye wabaholi owangijabulisa kakhulu, angikuphathi igama lakhe kodwa wangijabulisa kakhulu, wathi ngoba sekukhona iCovid ke manje indaba zomathandana ziyavalwa. Wangijabulisa kakhulu lokho, kodwa ke lokho ngikubhekisa ikakhulukazi kini nina imbali zesizwe. Kuhle kuba ingane ephilayo ekhaya
uyihlalele wedwa ngoba nokuba luvanzi uyithola ususenkingeni. Kuyasiza ukuthi umuntu ayiqoqe ahlale ndawonye kulesi sikhathi samanje. Kuningi izimbali zesizwe eniyovikeleka kukho maniyibambe kanjalo. Ngiyathokoza kini nonke ukuthi nibe khona. Ngithokoza kubo bonke abathe bahlanganisa lo bonke lo msebenzi ukuthi uzube impumelelo kangaka. Ngithokozele futhi abazali bami abangizalayo ukuthi lokhu abakushiya ithina ukuthi siyoqhubeka nakho ngokubambisana nesizwe namakhosi nezinduna nendlunkulu. Nami konke kusaqhubeka futhi kuzoqhubeka. Ngiyabonga. Abase umantshengo belogcele banizima lemnyama ingapende bezingwe neNgonyama ikhutshwe umseli kaNongalaza bethi fanele kosikudlange emkhataba yelo mnyama besabeka yefana kocela imvula unkosi enkulu unqabela abantu ukudonsa amazaphu mebhotsheni zomtshezi siguqa sikandaba esivele ngamahlamvu ento nokusuka phezu kothukela umsindo osentilungu nongowani kwabo ngabasentilungu benabakakhinya bebaxozela indonda kokatshana babethi indondo lelingaphuli maphiko izinto zonke zaphula amaphiko kwabazingilizo nasenhlungwana yebo mabhubhuluso mabhaka sengwegweni nawasendlondweni abaleka bhamazela bezingegcile ngalelo kwethola mntakandaba baba ngaphesha ukhona omhlophe abelungu sigwebe salakulwa ngabamhlophe abelungu ikhabeni lelodwa langasenhlungwana amanye amakhaya mixuregwana thabaleka wembazwaliwayo yebo thabalaleka kwena isintamanana nangezinyembezi nangemhlawutabula nabangqangasa bafazi bangqangasa nolalezibayeni njengabathole ngazabathole bazawulalaphi ngoba udabule umlamezela ngokhona wafika mnika ezinyanda imikhondo hathi mntakandaba osibakho zinasemehlweni wena wendlovu wena wendlovu wayethe asithokoze kakhulu. Sengizocela ukuthi umntwana azobonga kodwa ndabezitha ngoba uzosuka ubonge bese behamba abantu ade safuna ukuzwa lezi zintombi. Uzofisa ubuyintombi ishaya nje amahubo bayede amabili nishaya amahubenu ngoba manje shaya amahubethu awusuke singazwa kahle sawudlula nje siyawazi ukunuhubisa nina ngeke nikwazi ukwahuba wethu. Nisalungisa ke ngiyathanda nje silesikhulu emazwini esilo ngoba umntwana uzobonga. Ake ngibonge nazi insizwe embili hlanganiswa. Ngicela ukubabiza ngabafana noma kuabantwana ngoba bancane kimi. Umntwana uThami nomntwana uMthokozi. Ngiyayithanda bomageba indlela eniphume ngayo nahamba eduze kwembube. Uyabona umuntu ongazasebenze nenkosi ayizwa njalo inkosi iyahleba. Umuntu ongazasebenze nenkosi iyamdabulela. Ngoba inkosi ikuthume ngithi hamba ufuna into usangane ungase uzoyifuna uyicike kuphuma uqalazi indaba kodwa isuke seyifunile leyo nto. Makuthiwa alibuyele emuva ngeke libuyele ngawe. Niphuma nigcwale indaba manje abantu abazi ukuthi nihlezi kanjani nokuthi ninemndeni enidelile nabafisa ukusondela bayohlala izinto embili banwaya amakhanda babona ukuthi ayikangabo. Ngakho ke manginganibongi noma ngasima ubonga umuntu usukuzona umlomo kodwa ke ngedlulisa nje umsebenzi wami ngoba ngeke uphinda nibonge njengoba nesilo namhlanje masibonga indlovukazi nesilo esimzalayo kuba kwenzekanga kulonyaka bekuyoba history ukuthi asisahlala esihlalweni asisange sibarecognize umsebenzi wabo. Baningi bebefuna kwenzeni lokho kodwa namhlanje siyabonga ukuthi iNgonyama ibakhumbule namhlanje. Ngiyozwa ngani senihuba wengane ngaba uthisha mina
khuluma nje into engaphili. Siyathokoza nakubo bonke nje abantwana